Praise the Lord. Bazalwane bami, ngifike la nomndeni wami njengoba beshilo. Uma usisi uxole sicela ukuthi simphelezele zakubo. Shatha isipho-ke makuwena nje. Sophelezela. Amen. Sazisiza naye. Siyabonga kakhulu. Amen. Umzuzu yami iwu-30 ukushumayela. Kodwa uma kungenzeka ngijuluke sewu-10 minutes ngizothola indlela yokuyigoqa ngishumayela. Ngithanda ukujuluka. Amen. Hebrews chapter 11 verses number 30. Ivosi yamani khuphuka ibandla ngibafakele umsindo lapha emuva ngathi abezwa bayezwa. Praise the Lord. Hebrews chapter 11, I'm reading verses number 8. By faith the walls of Jericho fell. By faith the walls of Jericho fell down after they had been encircled for 7 days. Ngalo ukholo izinto zeJeriko zawa phansi emva kokuzungezwa izinsuku eziyisikhombisa. Masithandaze. Father, we pray in the name of Jesus Christ that you bring your word in the simplest form for the sake of application. Sifuna ukuphuma la si-clear ukuthi senzeni ukuze sibe nani. Thatha ukuduma ngamandla nobukhosi ngoKristu Jesu inkosi. Amen. By faith. Le statement uma ngaxolile bangaxolile babingelela yababingelela egameni. Ngafuna ukukhohlwa ukubingelela. Sasazana kudala. Amen. The statement is by faith, the opening statement made by faith. Ni-right emva kwami ukuthi ngiyakusinda ngingathola enye indawo yokuhlala. Ngiyezwa khona into engamuva ngithi uyindify Lord. Ngathi hayi khona. Yehlani nehlala ngihlale la. Ningayi kude angizothatha isikhathi eside ngithatha ney'hlalo zenu. God bless you bashayele izandla. God bless you. By faith, the statement is by nikhona zabo. Mayiqala intshumayelo wazi ungathi ukuthi kazi ubaba right. Ekugcineni zokhala bese ngiyahleka. Mayiqala wazi ukuthi hayi ngathi ukhohliwe ukuthi uzothini. Utatazela, uvuka phansi. Must statement by faith sithi the causing factor for the outcome has been through this. Kuthiwa nje by faith kuthiwa ngabazali babakhona lokhu ukholo belingekho. Amazwi emiphumela ukwazi ukukhuluma ngayo ngalikreditha ukholo. Njengoba nje by faith kuthiwa ke ma ubuka imiphumela emangalisayo uyatshela ukuthi ivelaphi by faith. Khona bazalwane bami. So then that says to us ufuna sichaze ukuthi lona ukholo luyini olukwazi ukunikeza such results. Cela ngithi amen. Ukholo ukwazi ukunika le miphumela funa siwu-simplify ukuze kube indlela ehambeka kalula. UHebrews 1, Hebrews 11 uqala verse 1. AmaBhayibheli ethu esiwajwayelekile athi ngalokho ukholo kuyisiqiniseko bezinto ezethenjwayo, ubufakazi bezinto ezingabonwayo. Okokuqala bathi leligama elithi faith lisho substance. Leligama elithi faith lisho a reality. Leligama elithi faith lisho confirmation. Leligama elithi faith lisho assurance. Leligama elithi faith lisho confidence. And lastly bathi lisho a title deed. Kanti uza kumina. Wazimisela kamakula. Ngishayele izandla. Ngiyadlula kanti ngikhulu esabela. Ethembekile. So the Amplified will say, now faith is the substance of things hoped for. Now faith is the assurance of things hoped for. Now faith is the confirmation of things hoped for. Now faith is a title deed of things hoped for. It draws a picture ukuthi if there's something that you are hoping for, ukholo lobisiqiniseko sokuthi kuyoba njalo. So awuyoba njalo ngokuthembile, kuyoba njalo ngokukholiwe lokho kwethembayo. Amen. Ngamanye amazwi, ithemba isithombe sokuthi imiphumela kuyoba yini, ukholo isiqiniseko sokuthi uyofana nesithombe osibonayo. Ngaphinda, ithemba, what you are hoping for, is a picture yokuthi kuyoba njani, uzoba nani noma uzoba njani. Ukholo isiqiniseko sokuthi uyofana nalokho okubonayo. Amazwi, ukukholwa ukukuthathela lokho okubonayo kukunikeze khona. Ngicela nithi amen. Ngalokho ukukholwa isiqiniseko salokho okwethembayo. Kusho ukuthi if there's something you're hoping for, faith gives you an assurance that it shall be so. So this is to say, in the absence of faith, you can hope until you die without manifestation. Ungathembi kanti ukhona lokho uyofuthembile. The right order. Ngibonje ngingwanga. Wakhuluma umsola. Funa uqaphele lo nto, uze ukhulume kanti awukhulumi ukukhona, ukhuluma ithemba. Uzokhuluma usixakeke ukuthi kwathuleka sokukhulume kangaka. No, awukhulumanga ngokukholwa, wakhuluma ithemba. Kanti ithemba lincike ukukholweni ukufezeka kwalo. Now faith is the substance of what you are hoping for. So in the kingdom of God, you are not allowed to hope in the absence of faith. Funa masibuze ukuthi yini ukuthemba ukuthi uzoba nje, ukuthi ngoba ngiyakholwa. Right, so labo basibhalelayo bathi uma kukhona ukholo, ukholo luba yi-substance, luba yinto. Lawa ukholo lufika kuwena lube yilento ofuna ukuyibona, kuba ngathi ikhona ingakabi khona ukuze ibe khona. Bathi ukholo i-reality, akube kusaba into ongazathatha ufuna ukuyibona iba khona ingekho. Ukholo i-confirmation ikhona, kodwa bazali bami, ngenzela uma kwabamba le introduction kuzoba lula sifunde sishumele verse number 30. Bamba nje le statement ngoba izona ezinamandla. Ukholo i-title deed. Likhona kodwa? Kuthiwa wabuza umuntu MC lapha wathi ikhona abazalwane, bathi soya singakahle. Anti wabuza ukuthi sikhona nje sizoya singakahle, sizolinda ukudla sesanyamalala. Nami ngiya-check-a ukuthi ikhona yini. So I'm saying faith is the substance. The substance is a thing. Kusho uma ungashaya le-translation yakaMsimanga leli verse, ungathi faith is a thing before the thing is a thing. Ukholo lungena endaweni yaleyo nto izifike leyo nto. Uma ufuna isinkwa endlini singekho, unemali, ubuka imali bese ubiza imali ngesinkwa. Uma isinkwa sisesitolo siwu-R20, endlini uno-R20, uma sikubuza ukuthi uzodlani, uthi isinkwa, kodwa singekho endlini. Ubuka lo R20. So isinkwa, that's what we call faith. Faith occupies the place of faith. Uyokwazi kanjani usukholiwe, ngoba soyibona ikhona ingekho ukholweni lakho? Ikhona zami? Is a reality. Makuthiwa i-reality, kuthiwa most when you have come to that conviction, uyokholwa ngempela. Uyabona, asibuyele kule isiko, izoba simple leyo. Uma ungathi umuntu ono-R20, uthi asithathe le mali siyothenga idatha, uthi wena ngizodlani, kodwa imali ayidliwe, ukuthi kuyena lo R20 has become a reality of what he is hoping for. Akasakwazi ukubiza ngo-R20, kuyena sekuyisinkwa. Amen. Faith is a title deed. Itayitela. Itayitela is a document of ownership. It's a proof of ownership. Okay, ma ukhipha itayitela yiphepha. Kodwa le phepha libizwa ngomuzi. Umuntu angafika ngathi unomuzi, uthi ukuphi? Angakukhombisi idonga, akukhombisi iphepha. Le phepha is proof of ownership. Leli phepha lidlula umuntu ohlezi endlini. Ngisho ngafikathi sengilungisile, ngapenda la, ngenza yonke into, nga-renovate, kuthiwa siyakuza nokukhipha iphepha. Iphepha is proof of ownership. So whosoever, and note for information, yazi nanethi ngathi zeyintuna namakhansela, it's not a problem. We just make a comment, don't get offended. Itayitela is a document that does not negotiate. Ayina past, ayina future. Vele ithi lot 26 okaMsimanga, full stop. Angazi noma brother le phepha likhuluma manje, alinazolo, alinakusasa, likhulume manje. Lelo uplot number 26 okaMsimanga, seliqedile. Noma ngabe ucabangani, ufisani, ukuthi ufuna ukubonisana, akube kusaboniseka. I'll make an example from the scriptures. Kwafika umama, wathi uJesu, ingane yami yakho. uJesu wase wanendawo yokumzimba. Khona angikho sure ngoba angifuna ukuxabana naye masifika la, athi washo semoyeni. Masesifika la, behlaliswa kwahlula, athi lento wayisho kodwa yangiphazamisa emoyeni. Ngifuna usho nje kwakhona indaba engazathi ukuzibeka ungabi ngamshaya direct indodana kaMaria, akufundise direct. Manje gcono ukuthi kwaba nendaba ngathi uyamziba. Lithi iBhayibheli umama walandela, wamemeza, wathi ingane ekhaya khona amademoni, ngisize. Washaya leyo nto yabe njalo. uJesu wathi uyaqhubeka, kanakile, until the disciples said, ibona kufanele bahlulele, siyabona ufuna ukumsiza, uxoshe. Bathi babefundi, bathi asifike sishona le mali, asimchazele, siyabona ufuna ukumsiza, uxoshe. And to your surprise, he took the advice and turned to the woman, wathi, "Ye mama, ngize kubantwana bakwa-Israyeli, ngakho-ke nina bezizwe-ke nihlehle, zokuthi uma ngiqeda abantwana bezizwe bese kuza nini." Umama wasebheka i-title deed, ayina past, ayina future, now. Ngithi ngiyalishumayeza. Umama ubheka i-title deed, wafuna ukubeka ikhona into enegotiate-wayo la, ukuthi hayi, awuyolinda, uzobuye ungene, wangayitholi. Wavele wakuyena emadolweni, enyaweni zakhe. Lithi iBhayibheli, then she began to worship. In the midst of that, umsindisi waya kuyena, wathi, "Mama, mama, mama, mhlawumbe awuzwanga, angiyibeke ibe na-weight. Okwamanje ngisaphethe isinkwa sabantwana, akulungile ngithatha isinkwa sabantwana ngisinikeze esinjani?" Umama wabheka i-title deed, can this be postponed? Akayiboni into epostponayo i-title deed. Wathi, "Hayi, nalapho nginempendulo, nazi izinja." Imvuthuluka ewe itafuleni yabantwana. Ikhona bazalwane bami? IBhayibheli lakamsindo ngalithi umama wathi is the same bread in different position at the same time. Ukuthi nje uma siphansi kuthiwa imvuthuluka, uma siphezulu isinkwa, is the same bread. Futhi wenza iphutha uthi siyidla lemvuthuluka mayiwe etafuleni. Sihlukane nabantwana ukuthi sidla in different position. UJesu wababaza wathi hawu mama bantu uze nedayidela. Wathi uJesu hawu mama ukukholwa okungaka uze uphethe idayidela noma bengithanda ukuphika kusaphikile. Faith puts you in a position where when you place a demand it's not negotiable. No, bazalwane angiphinde mawuke nje wakholwa wathi ayisekho into enganegotiate nawe ngemphumela. Kwesinye isikhathi uzoyenza ngendlela yakho ngesikhathi sakho ngale ndlela ofuna ngayo mawuke nje wakholwa. Kwafika omunye ekholiwe wathi Jesu ekhaya ingane inceku yami iyagula lapha kanzima kakhulu. Wathi uJesu asiye khona kodwa lo baba usekholiwe. Wathi hayi singayi ekhaya. Bazalwane bami. Singayi ekhaya. Ngoba uma ukholiwe kuzokwenzeka ngendlela yakho. Impilo iba lula ngokholiwe. Amen. Amen. UJesu usho ukuthini ukuthi ngingayi ekhaya? Wathi I'm a man with authority. Khona izikhonza ezingaphansi kwami. Ngithi kuyashona le ayeke ngithi kuyashona le. Wase now I also believe you coming from a kingdom and you have a particular ranking in there. Yini enzima ukukhuluma? Jesu wamemeza wathi hayi ukukholwa okungaka. Ake wafika ukholiwe. You determine the outcome. Ukukholwa okungaka. Sorry, I'm saying and that is why then ke masibhalelwa leli verse lithi ke now faith is the assurance. So uma ke wayibona ekukholweni angeke kusabeka into kuyoba njengokubonile ekukholweni kwakho. Bese leli verse liqhubeka lithi it is the evidence of things not seen. The proof of your faith must come to that level where sonke singaboni wena kodwa ubone. Siyokwazi ukuthi ukholiwe ngoba sonke sizongaboni size sikutshela hayi no lento size sikubuze wakwayizaphi into enje uyiqhubeke uyibone. Bathi hayi ke sibonga into enje ayikaze yenzeke uqhubeke uyibone. But no siyabazi abantu abakhulele la into yabo ifike ime la uqhubeke uyibone. It is the evidence of things we do not see. Ibona ukholi, ukholo cause you to see in the unseen. Ukholo lwenza ubone la bangabona khona. Because bonke babona okunye ubona okuhlukile. Ngizwe kutshela uJobe, uJobe wasitshela isinqaba lapho wathi olungileyo kuyothi zonke izinto zishona phansi athi yena on my side is a lifting. Ubona okuhlukile kunalokho abakubonayo. Amen. Next verse besithi ngathi verse lesibili. Wazi waba uthi verse 8 khululeka sawufika. Njalo ehlisa umoya. Ngidideka phela libuye lishaya abantu. Khona umuntu wathi sorry siqhubeke nethule sorry. Ni right no? Isenhle iyakhuphuka le. Uverse 2 bese ethi yena ngalo ukholo abadala benu bafakazelwa ngalo. But your elders obtain a good testimony. Naso istatement esizakushumayelisa uthi ngalo ukholo for by it the elders obtain a good report. Kuthiwa ke manje ke into efuna usibeke isithombe funa sibeke kusona sithi lento esikutshela la kuverse 1 noma ungazama ukuthi uyayigabaza sesineproof yokusebenza kwayo ngoba kukhona ku by faith baba beyithemba. Amen bazalwane bami. Kuthiwa nakhululeka uma lento yokholo uthi hayi lento uthi ngempela iphose kuthiwa hayi no khululeka. Qhuba nalokho okucabangayo. Thina sesiyazi ukuthi ngalo ukholo abadala obtain a good report. Now why basibhalele lo musho? Lo musho abasibhalele is coming from these premises. Usuke ekuthandeni. Laba abadala bathu kakhulu ngabo uzokwenza iy'tatimende ezimbili ziwu-4 lezi eziwu-2 ngiyazicindezela ngoba ngiyazi i-conference ni akufanele ngisaye sengishuka yonke into funa lo muntu ubeke ngisale nanazo ukuthi khona ukuthi wahamba la ngoba uzothi sengiqedile hayi uzabuya ngiyakuqaphelisa ngashumayela shaya ukuthi hayi khona okusele eceleni ukuthi alungise so nami ngithi 4 ngizothatha 2 nangu lo 2 ngifuna ukuthatha. Okokuqala kuthiwa when you look to the people of old, the book of old, lapha kusho i-Old Testament, the records, bonke laba ababhale lapha ku-Hebrews, kuthiwa labo bantu bafakazelwa ukholo. Njani na? To them the principle of faith was given to them as a sample ukuthi lento ingasebenza yini. Ngicela nithi amen. Uma kuziwa kuNowa, babefuna ukubona umuntu angaphila engokholwa abe nemphumela ngokukholwa. Makuya ka-Abrahama bafuna umuntu angaphila yini. Mawubuka ama-dimensions wonke a-recorded there is different dimension ngoba bebefuna ukubona ukuthi ikhona i-area yempilo la ukholo lungakwazi ukuphendula khona. Sekuthiwa manje hayi siyatshelwa kwavesi 2 kuthiwa hayi sesinesiqiniseko there is no area in your life where faith cannot answer because the people of old obtain a good report. That's the first thing. The second thing, bazalwane bami, ngifuna ukuthi uyibone nayo is that the people of old had to believe God in the rhema, in the spoken word. They had no scriptural reference and they had no other events. The people of old la besilotshelwe bona kumaHebron, iBhayibheli belingekho, bekufuna nje bamkholwe ekhuluma, abanye bengaze bambone, babeqala ngqa umuzwe ekhuluma, nje ekhuluma bavele bamthathe emazwini akhe, bamthathe bengamazi lo Thixo, bengamazi. Buka nje uAbrahama ovele wathi ngizwe izwi lithi phuma ezweni lakho uyezweni engiyawunikela lona. Bazalwane, uAbrahama, ngichazela uAbrahama igama ethi uNkulunkulu uyalazi ngoba ubaba wakhe ube umbazi woNkulunkulu abathiwa uma ufuna uNkulunkulu uya kwa-Abraham. U-Abraham ubelekelela ubaba wakhe mebakho uNkulunkulu. So la esigodini onenkinga yoNkulunkulu wembewu boya lapha Abraham, abakubazela uNkulunkulu bathi nami yolunga ekhaya. Uma ufuna uNkulunkulu wamazi uya Abraham bamlungisa. Ukhuluma ngoNkulunkulu wa-Abraham ukhuluma ngento yasekhaya yasegcekeni yenziwa kubo. Kwathi ngelinye ilanga ehlezi wezwa izwi lithi phuma, kwangabi khona second thought, yangabi khona into ethi angiye kwifethi ngiyofuna ukuthi kulaba abakhona imuphi. Kwaba ne-conviction uSimakade lo thethayo. Kwakhona into ethi kuyena noma ngingakaze ngambona kodwa uThixo, noma ngingakaze ngizwe ngayo kodwa uThixo. Ubaba wangitshela ngalaba bakhayo, sengiyazi khona omunye ukhona lapha nguNkulunkulu angakaze ambone lambamba lona lambamba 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 uNkulunkulu khona lambamba engakaze ambone ezwe nje izwe lithi phuma Abraham. Walandela uNkulunkulu angamazi, uNkulunkulu angakaze amkhonze, uNkulunkulu angakaze ashunyezwe naye, wamthatha wokholo emazwini wakhe wathi lo khulumayo noma ngingamazi uThixo awuyimhlabeni ngayo muhle mani usuphazamisile kaningi kakhulu. Take attention, zonke imali mase ngihamba. Alright, baba. Konakele kusonto namhlanje. Sashumayela. Ikhona zami? Umthathu wa-Abraham. Angamazi. Manje kuthiwa as I'm saying to you two things. Lezi zinye ngizikhokhile. Two things is that akamazi uNkulunkulu ovela umkholo. Lo nkulunkulu akana scripture. Angathi kusona ngibonile kulotshiwe verse uyavela kanje athi aqinisile uyena. In the absence of everything ukholo lwathi ukhona. Wamthatha emazwini akhe. Wahamba naye. Ikhona bazama? I'm going to make a statement. Ngiyacela ukuthi uhlale uqinile khona. I'm going to make a statement. You are not expected to fail in faith. Simply because to us, faith is an open book test. Thina uNkulunkulu mayethi sukuma, siyabo sofuna ivesi, silithole. Abazali bami lethu iyalimala. Ngithi uNkulunkulu nje mayethi wena uzophila wami uyofuna ivesi, ulithole. Laba wakhuluma nabo kungekho vesi. They had no point of reference. Faith to them was enough ukuthi uThixo. Faith una. Yabo? Khona ukubona lana nento. Wo makunje akekho akhuluma kanje uyena usuka kade. Ngicela nithi amen. Amen. Manje I'll make another example lo muntu baba la kuthi no. No kwafika kuyena. UThixo efika ukubike kuphithizela. Ubheke phezulu. Uvela uNkulunkulu inola lalela. Akho umgomo uzobhubhisa yonke lezo igoqa. Goqa ngamanzi. Wasuke utshela abantu ukuthi hey sofukuza umcolo bathi ya umuntu besegula ngekhanda akaqali nge ucosha amaphepha. But no. Oh, we glorify your holy name. Uzofika uzamcolo bathi nayo-ke wabo izomcolo bathi asakhele umkhumbi bathi sokusiza la wakhomba ehlathini bathi uyabona-ke 11 ngoba wonke wakho umkhumbi wakhele emfuleni wakhele emanzini wakhele ngaselwandle loba ukuthi asiye ehlathini sokwakho umkhumbi wathi lo mkhumbi uyongena 2 by 2 sonke izilwane ba ngoba bamazilo mqoqeni mawungayombuza ke Abraham kwenze njani? The word of the Lord came to me. And I decided to take the side of the word without a reference. Mama kuza ukuthi kwafika uzamthola wawuqala ngayo. Ah. Amen. Look at his faith. Oh, ukhona bazalwane. Look at his faith for 130 years. Emezwini lesimanga. Kuzalwa abanye bafa qhubeka hambe kulelizwe. Nabamgxekayo aqhubeka hambe kulona. Hey Nkosi yami. Wena uNkulunkulu ukhuluma 3 weeks mkhulu wena. 3 days. Abanye 3 hours. 130. Kuthiwa yini athi uthi angakho umkhumbi. Hayi sama. Manje mavuke ekuseni umkhulu. Abafana bakhe kwenze njani? UThixo uthe asakho umkhulu. Wawubona uzamcolo yeka uzamcolo uThixo uthe. Uzozibamba kanjani izilwane yeka izilwane uThixo uthe. Owayibona imvuleni emi enethi ngakuThixo uthe. Owabona umkhumbi wakhe lehlathini uThixo. Ibambe Jesu ngaze ngicula ingoma ze-artist. Unkulunkulu wemihlobo. Baba, baba. uThixo uthe manje bonke babona uhlanya uhlanya lubanjwe ukukhona because if your faith still makes sense, don't call it faith. Relevant. Mangiphinde okugcina, if your faith still makes sense, don't call it faith, you are relevant. It is until people are confused, bahlala ukuhlala ngibabuza nje lento uyicabangile. Besisaba umkhumba usengozini, upheshothwa umoya. Qhamukiyana omunye umbhemu uhamba phezu kwamanzi, naye asikho sure ukuthi ubani. Sesiyaqabanye bathi yina sesiphuma impokane zazike nina kuthiwa ziyawusaba ugesu, kuthiwa nazi siphuphi. Bese vele qhamuka omunye athi uma kuwo yisho. I mean, I want us to look to this. Makuwe yisho ngisa. Base bemtshela, yazi-ke Petro, into ohlupha ngayo kuphela. Hayi nje wena ngamude nePetro. Kwababona abanye abaphezu kwamanzi. Isibongo lesi. Wanele walizwa izwi kuPetro elithi woza. There was no second thought. Oh, bazalwane bami. Akaze abona umuntu ehamba phezu kwamanzi. Uyaqala namhlanje. Nalo abona ehamba phezu kwamanzi akekho sure ukuthi yena. Wanele wathi kuyena woza. Ukholo lumthathe emazwini akhe. Hallelujah. Mangivale bakuthi ukuthi Shesti. Uthi lo sibhalelayo verse 8. Abantwana baka-Israyeli mabezungeza izinto zeJeriko, uthi akuzona iy'nyawo, uthi ngalo ukholo. Oh, hey. Uthi kunjengokubona becula akona ama-voice, ngalo ukholo. Bazama, uNkulunkulu uyamangalisa. Uthi abacule lezi zinto. Hayi, masigcwele into sidinga amapiki nani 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 nani. Uthi bona yenza nje. Izizungezeni ngengoma. Ane zunga manivuka ekuseni niyazungeza. Kuzokuba iyasikhombisa. Manizungeza nishaya izimfiriji nenza yonke into nizukisa uThixo. Ngicela umsindo owazukisa. Usethi lo reporter hayi ngalo ukhona lokhu ukhona ngoba ngibona abantu behlabelela, ngibona abantu bezungeza. Uthi hayi abazenzelanga, baqala banikezwe izwi. Bathatha lokusho kaThixo okuthe zungezana. Abaze babona indonga ziwiswa ukuzungezwa. Kodwa uma bebuka lelizwi omkhulu lemisho babuka lelizwi bethi oshintsho manje abantu babuka lelizwi, babuka le nto ngoba lezi nto ngabezini, ngoba leli zwi lake lasivulela ulwandle olubomvu. Le ndaba yelizwi asiyikani, leli zwi lake lasiphakele ehlane. Babuka leli zwi, babuka leli zwi. Oh, ngiyakuthandazela namhlanje, ake umkholo umkhole when it seems as if there are no possibilities. Ubona sengathi imeko ayivumi, kodwa umkholo bethi wokuhle oshintsho hayi. Azungeza, masizwana phela sifana khona ezanto ezithinta zithi ngelanga lesithathu sisuka sibheke uMose, sifuna ukubhema lapho, sithi khona bazalwane asungeza, basungeza, ithi imbhalo mase bezungeze ngokugcina lo seven times lesibhalele wona ngosuku lokugcina. Imbhalo isuke ibeke ithi zawaziwanga. Basitshela laba abadadishile bathi ukuba zawa zaziyoba inqumbe enkulu. So uSimakade bathi mabamzukisa wasezipressa, kuthiwa zamuncwa umhlabathi. Zashona phansi. Oh, bashintshe ingoma umuhle. Umuhle. Mfundisi wami, thank you so very much, Bishop. Nisale kahle. God bless you. Just declare, open up your mouth. Things are changing right now. Hey, umuhle. Mkhulu Baba, ongenzeli kubantu Hayi, ilehlule wena, imindeni iyahlangana, isimo siyaguquka. Hayi, we call on your name. Umuhle. uNkulunkulu wemihlola, uNkulunkulu othi into engenzeki kubantu. We worship you, Lord. We adore you, Lord. I need you to believe it. I need you to believe it. Ukhonzwa yithi, ukhothanyelwa yithi. Umuhle. Akahluleki uThixo. Akahluleki uThixo. Uyafuna uJehova.